uMthandeni bengafiki. Yazi yaqala i-top 30 okuwabantu abakwi-competition. Kukhulunyiwe ukuthi akekho umculo ozophazamisa i-competition. Manje kwaqala unumber 30, unumber 30 uzoqala ngamavote akhe kushiwo ukuthi mangaka, kulandela u29, kulandela u28, kulandela u27, kuyoze kufike kunumber 1. Afike kuMthandeni ngo9:30. Thunyela ithimba le-Mother of All liyokhuluma naye ukuthi ngeke sakwazi ukuthi aperforme ngoba isize yaqala i-competition. Akekho umculi ozongena phakathi kwe-competition. Ngoba uzanyiwe yena wangatholakala bengasabambe ingcingo, ayekho into esoyenza njenge-Mother of All. Benze ngathi bayezwa benomasondo, badumisa imoto baba abantu abahambayo. Iphele leyo ndaba leyo uqhubeka ukuperform. Emva kwalokho anelabona ukuthi bayahamba laba ajikele ngale kwe-stage nabangani bakhe no DJ wakhe. Bafika baxosha uDJ olapha e-stage, bafaka ingoma yawo bangene ngenkani ushaya usiburuke wabo. Ngenkani kuphi khona? Kuphi? Ngoba nethe bevalelisa nje, ebevalisa ngoba kuvalwe umsindo lapha obengaka perform. Besashaya usiburuke nje, bengaka perform lutho. Ngoba sekuthiwa mina ngimphuca uMike esevalelisa, bevalelisa ini? Ebefaka oba e-stage. Yindaba engawuhlonipha umcimbi uMthandeni. Kuyadlalwa lapha zonke lezi imali ekhishwe lapha umdlalo kuyena. Kuyoze kube nini enabukeliswa uMthandeni ebheda, nimvume ebheda. uMthandeni angimzondi mina. Married Nation angiwazondi mina. uMthandeni ukhulele kimi ufikele kimi kwesimanzonzo uMthandeni ecula ingoma yakhe ethi ungangibalekela odakeni uthi angishele kanjani mina engamfaka okhozini uMthandeni ezezwakala okhozini uzimiphi lo. Ngimzondelani wangidlelani ngoba ngisho ngithuka mina ezibongweni zakhe enzani angazi ngamzonda uMthandeni mina ngisho ngihlangana naye ngiyamhaga angazi ngamzonda mina uMthandeni kodwa umuntu mina mengibhedela sungibhedela anginabukela isilutho nje. Umcimbi buhamba kahle bonke abantu baperforma ngezikhathi zabo yonke into kuzoqhamuka yena uzozenza indlondlo. Kuphi khona? Uzozenza kuphi? Indlondlo. Kuyoze kube nini? Egibela phezulu kwamakhanda abantu uMthandeni enconyo thiwa inkunzi. Awuthi namanje thiwa inkunzi ukudlila umcimbi kutrenda yena. Trenda ngani? Ngiyavuma ke mhlawumbe ngonile ukuthi ifuseko ukuthi benginyanyile. Ngiyaxolisa ngokumthuka kodwa benginyanye angifuni mina umfana ngigibele ekhanda. Sidalo sami nje mina. Umfana nje angigibele ekhanda nje. Kakhulukazi ke okhuliswe yimi uMthandeni uyilento ayiyona uphuma kulesi sami isandla lesi. Angifuni mina abantu bangeyisi. Angifuni. Yonke lemkhashasha yenza lapha ukusa ukuthi ngaxosha uDJ simqashila afako wakhe amsuse lapha afako wakhe ngobani? Kukuphi lapha kwamanqele lapha? Ngoba nakho nimvuma nithi uyinkunzi. Hey, umfana ngoba uyinkunzi kubo. Hayi emsebenzini, this is business, siyasebenza. Angimzondi uMthandeni, anginandaba futhi nabangangithuka like a competition guys. Ubani umculi okufanele angene phakathi kwabantu abacompete uyabeya bonke laba bantu esebeperformile bayahlanya emakhanda uyena yedwa nje ophilayo. Really guys? Ngoba nakho hayi leli mama leli ke liyabheda vele uZimdola unjena nje ngabe ngcono bayambulali NIU umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu kaNkuluNkulu akusiwo umuntu. Angifuni siyasebenza thina sinesonto singalali thina sisebenza lo wamcimbi njengoba niubona uhleleke kanje ya sizokwaniwa umfana oyedwa onke lawo madoda lapha e-stage athula umfana eseyisa. Hayi ningazodlala ningazodlala ngeke sidelwe lo mfana esimqashile samkhokhela imali yethu asidelele ngeke kuze kwenzeke kanjalo. Ubebheda uMthandeni ngalento ebeyenza ukuthi angene ngenkani phakathi kwe-competition ebebheda akahloniphi abanye abaculi akahloniphi ibhizinisi akulona njengoba silazozama ukuthuthukisa lo wamculo. Makusekhona abantu abazokwazi ukwenza umathanda bona ngoba nakho bazinsizwa nabancoma ukuthi bazinsizwa. Hayi guys ngiyaxolisa mina manginonile mina I'm sorry mina manginonile mina ngiyaxolisa kodwa mina into mangiyibona ukuthi iyabheda kimi suke ibheda nje anginandaba noma uyinsizwe engakanani awubheda nje
Yabheda uMthandeni uyabheda. Uyabheda. Mkhuzeni nina abangani bakhe ahloniphe umsebenzi lo ya. Azizile uzodlala lapha nathi. Thina sawufela thina lo msebenzi. Thina sawuthukelwa lo msebenzi lo. Thina sibuya kude thina noMaskandi. Abafana bafika izolo. Hayibo. Kahleni nini? Ngixolisa mina. Ngixolisa manginonile.